Ngani kungani ngikubona ngedwa abanye bengakuboni? Ontanga bathi ngiyahlala. Zime. Nawe usuzongefuka. Angeke usangibona. Hawu kanjani nami ngiyafisa ukuya lapho uya khona ungangishiyi. Uyabona kulomhlaba wokhokho. Yonke into yadwala umsebenzi wayo. Kanjalo ke abahambayo kubafanele na ukuhamba. Kanjalo nabasalayo kubafanele ukusala. Bangala. Ngizocela uzungiphathele kahle. Isiphuku sentwaso. Siyini leso siphuku? Okwamanje inkungu icwela amehlo. Kodwa ngelinye ilanga konke kuyokhanya. Khanako! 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 Sekungene inhlansi embi phakathi kwamahlanguka. Uma ihlaba indiva lenhlansi iyokuba ilangamu elikhulu. Lesiphuku sentwasi sebiwe. Inqobeko yesizwe samahlanguka ilele kuso. Ngiyethembisa indodana ukuthi uzosithola. Ngiyethembisa baba, uzosola. Kuthatha iconsi nje elincane ukucima lesihlava ndodana. Mama.